Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Indaba le kaMpilo evele episode 5. So inkhumbuze lolunye udaba lika Sne. Yakhumbula uSne kulama episode amanye amadala ekhuluma indaba yokuthi ubaba wakhe kufanele elungise because akaqedile indaba yenhlawulo, ufuna ukusebenzisa isibongo. So ufuna ukusebenzisa isibongo saka Mseleku. Kanti ngaleso sikhathi ubaba Mseleku wayeveza ukuthi uSne wakhokha inhlawulo, akazi ukuthi ukhuluma ngani. Lana ke ngoba besikhuluma ngoMpilo, le ndaba yakhe ivele ku episode 5 etshela uMakhumalo. Kanti uMakhumalo siyazi usekuqaleni uyena owahamba wayokhuluma nefamily yakaMpilo, leli side labo ma kaMpilo. So uthi uMpilo kufanele ukuthi esayidini lo malume wakhe bathi kumele ukuthi alotsholwe ukuze ezokwazi ukuthatha isibongo. Okusho ukuthi-ke noSne ngesikhathi ekhuluma ukuthi ubaba Mseleku akaqedile wayeqinisile, ngoba phela shuthi ubaba Mseleku wagcina ukukhokha inhlawulo wangabe sazenza ezinye izinto ezilandela after. Okusha-ke lokho engikufundile because mina bengakwazi ukuthi ingane yentombazane kuphinde kube khona ezinye iy'nkomo ezi-extra lezi ekuthiwa ezokulobola or ilobolo ukuze izokwazi ingane ukusebenzisa isibongo lesi sikababa. Bengazi nje ukuthi inhlawulo makudlula inhlawulo kuba ukuthi-ke umndeni-ke uyavuma ukuthi lo ubaba ingane ikwazi ukuthatha isibongo sakhe. Yinto entsha wangempela kumina because ngike ngayibuza kodwa before ukuthi angimkhumbuli lo bhuti owayenze le video ethi ukuphuma ukuyokhokhela uma wengane wayekhuluma ngenhlawulo. Ngathi ngifunda ama-comments because kwakuyivideo eyaba nama-views amaningi ku-Facebook. Ngabona abantu bebhala ukuthi hayi akaqedile, ukuze ingane yakhe isebenzise isibongo kufanele alobole mayengamthathi uma wengane. Ngaba confused because into engayazi. Ngabuya la le video ngicabanga ukuthi ngayenza la ku-YouTube ukuthi angisakhumbuli nje sindala yona, ngoba nami le video ngayibona kudala ngaze ngathi hebo laba abantu bezosifundisa enye into. Kwasho ukuthi-ke ngalesikhathi engenze ngaso bengingenawo ama-subscribers amaningi because abantu abayiphendulanga, ngoba ukube bayiphendula bengizoba nalo lolu lwazi. Bathi kufanele ukuthi ngoba ekhiphile inhlawulo i-step sokuqala, u-step 2 akalobole ingane ukuze ingane izothatha isibongo sakhe. Ngaze ngathi mina ezinye izinto zesiZulu la ezizostida khona ukuthi khona izinto ezenziwa kwamanye amakhaya kwamanye zingenziwe mase ziyaputshuka kanti sesilandela imithetho yakwelinye ikhaya. Angivale-ke le video bengifuna ukuveza ukuthi hayibo uSne shuthi wayengaphambuki naye mayekhuluma indaba yokuthi uMseleku akaqedile esayidini lakhe. Nakuba-ke singazi ukuthi kwaku-right yini ukuthi kukhuluma uSne ngoba uSne uyingane, kodwa futhi uma ukuthi uSne ingoba ubejaha ukuthi ashintshe isibongo, angiliboni iphutha ngoba noMpilo wenza into efanayo manje ngoba ekhuluma indaba yokuthi ufuna ukushintsha isibongo kanti i-process ende. Ngapha bathi uMseleku uthi. Asivaleke le video. Ngibonge kulabo abaphendulile kwi-previous video. Ngitholile le information ukuthi ingane yentombazane iyakhokhelwa. Engazi ukuthi kuphoqelekile ukuthi inkomo zibe u6 noma ziyakwazi ukuthi zehle, ngoba siyazi ukuthi le yokulobola nayo ilobolo kuyashiwo ukuthi inkomo ey'ngayi, kodwa leyo mndeni masihlangene bayakwazi ukuthi bexoxisane, angazi ukuthi begcine kuphi. So angazi-ke ngapha kwingane ukuthi khona ziyehla noma kufanele ukuthi zibe u6. Ukhona usisi ongiphendulile la, udadewethu uthi ziwu6 makuyintombazane, umfana ziba u3 ukuze intombazane ithathe isibongo sikababa, noma futhi sekuphuma isikhathi sokuthi kulotsholwa yona ilotsholwe ngapha kwiside likababa. Sivale le video, ngixoliseke kwanda ngamagama. Bengifuna nje ukuzoveza lokho. Siyoqhubeka kusasa-ke nokunye. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.